Hey, wow, bashana, kushubile, bashana, ivili lijikile, izinto zigaya ngomunye umhlathi, bashana. Kwazise, sekukhona obhuti abadala, bashana, oMasemole, nomkhwanazi, bashana. Ababesatshwa bashana abasasatshwa nhlobo bashana Haiziphathi bashana owayo-national wama-Hawks bashana Anwar Dramet bashana uthi ngo-2018 bashana eseligojela iNigerian elali kingpin yama-drugs bashana eselibopha bashana Owayo-minister leso sikhathi bashana Bhekicele no-General Lebeya bashana bamkhandela itulo mshana bamgudluza kuma-Hawks bashana ngoba bevikela i-operation yama-drugs bashana ayi Ndosi makuwena cele Mbhemu ngake seziningi ikandala zakho Mbhemu sekulate akukhishwa amasamanisi ushushiswe uboshwe zikhalele okungenani ngoba usumdala bakuhlakaze noma u100 years ubhadla ejele useyikhindini kukushubele Uthini bashana uGeneral Mkhwanazi uthi njengendoda yomZulu indoda angiyigwegwisi ngiyiqonda ngqo akukho kubamsana bashana ezweni isazosholonto bashana bhasoba hey lo Joe Blarm Thoka sikubi bashana kushubile